Izinqwele ezikaMaskandi bakwethu zitholana phezulu ngama-event ziqhudelana ngokuthi bayomela uMaskandi, kanti umthandeni umfokamanqele uzobe esemlazi jazz ngomhla ka-1 May kuwo lo nyaka bakwethu, kanti ukhuzani uzobe ese-Base Place kwi-event yeKwaito. Sanibonani, nginimile nginamukele bakwethu endabeni zethu ze-SP Media TV. Mawuqala ukungena kuhlelo lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe wenze njalo, kanti futhi nangokushare ilink yethu. Nali kudaba bakwethu siliphethe la uthi umthandeni umfokamanqele mabhinqa nansi ngqophamlando yomcimbi omkhulukazi ethi umlazi jazz izobe ingomhla ka-1 May 2022 eKingswellington Stadium. Qashwa nokuqokwa kwami ngedwa ukuba ngizomela uMaskandi namabhinqa kulo mcimbi, lokho akunginiki igunya lokuqhosha ngalokho ngoba kwenzekanga ngephutha kungenxa yamagalelo ami enginawo kulo mculo. Umthandeni Gcokama umfokamanqele uthi uyacela ke bakwethu ukuthi niphume ngobuningi benu umphakathi wasemlazi niyomeseka phela njengoba ezobemele uMaskandi wonke. Siphinde sithole bakwethu la ukuthi ukhuzani naye upostile bakwethu uthi uyacela ukuthi niphume ngobuningi benu niyomeseka ngomhla ka-2 April njengoba naye ezobe emele uMaskandi kwi-event kaZola 7. Kanti ke ukhuzani bakwethu ubukeka ejabulile kakhulu naye ngethuba alitholile ukuthi aywazi ukuperforma kuma-legend weKwaito. Uthi ke bakwethu uyacela ukuthi niphume ngobuningi benu nani ma-Blue Nation nihambe niyomeseka njengoba nazi ukuthi uyinkosi yoMaskandi. Ukubeke kanjalo ke bakwethu uthi ucela ukuthi niphume ngobuningi benu lapha uyomela isizwe, akepha akayelanga yena kuphela. Olunye udaba esilitholayo la lithi ngomhla ka-25 March ngolwesihlanu kuzobe kune-birthday kaKhangelani. Uthi ke bakwethu kungena ku-R50 gate-ini, isikhathi kuyobe ku-3 ntambama. Moscow lunch emaboneni ke bathi no mask no entry bakwethu. Mina bengikuphethe namhlanje kusaphelile, ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo.